Kwenzeke ingqophamlando kukhumelana umlotha Izinhlangano ezimbili zamatekisi osekuphele iminyaka engamashumi amane zibukana ngeziqu zamehlo KwaDukuza KwaZulu Natal. Abanikazi bamatekisi bathi lempi eyaqala ngama-80s isishiye iningi lezintandane nabafelokazi. Kucikicwe isivumelwano Sokuthula namhlanje esamukelwe ubuholi benhlangano yamatekisi Zamatekisi KwaZulu Natal. Kubangwa ke imizila njengalona wamabanga amade obheke eThekwini. Kodwa ke namhlanje bakhumelane umlotha. Angiqala ngokuxolisa emndenini elahlekelwe. Kunemindeni eminingi elahlekelwe amalungu ayo kulempi. Uma ungasubuke kancane eminyakeni edlule kusukela ku-2003 kuya ku-2007 balimale kakhulu abagibeli bethu. Asiqale nje ngokuxolisa kakhulu ukubona ukuthi lokho kwenzakalile asifisi ukuthi kuphinde kwenzeke. Okuyisithembiso sisuka manje siya phambili sizothini. Lokhu obekade kusiphatha akusekho njengamanje. Kubona bengakhululeka abasebenzise izithuthi zomphakathi ziphephile. Siyazi ukuthi kunokunye njengamanje osekukusha okuvelayo kwabantu sebentshontsha abantu. Sizolwa naso sihlava esingasazi ukuthi sivelaphi sibambisana nabafowethu bakaDukuza. Umama uThandiwe Luthuli kumanje ungumfelokazi. Umyeni wakhe wayisekela likaShemeni kwamaphumulo. Ngesikhathi ke usashisa umbango wemizila wadutshulwa washona behamba naye emotweni. Kwamanje usanezibaza azithola ngalolo suku. Ngiyaqhubeka ngiyawenza umsebenzi ngoba ipharishi lasekhaya. Kona ngake ngathi kuma. Ngase ngibona isimo ke ekhaya ukuthi hayi. Sekuthanda ukuthi kungabi khona ukuthi sidle ekhaya. Ngase ngibona ukuthi angibuyele ke ematekisini. Kanti ke nomunye oyisisulu sodlame lwamatekisi usishayela ihlombe lesisinqumo. Iyangijabulisa kakhulu. Ngibonga ubuholi bakaDukuza ku-association engikuwo ubaba uMhlongo nekomiti lakhe because uyawenza umehluko empilweni zethu noma abayeni bethu bengasekho. Zamatekisi KwaZulu Natal ithi lube lude ukhalo. Kuyinto esithokozisa kakhulu ukuthi ekugcineni basibonile isizathu sokuthi kufanele bahlale phansi kube khona ukuthula. Ezindabeni zethu ku channel 163 olethelwa iNewsroom Africa nginguNtando Mnyando KwaDukuza.